Angiphinde ngibingelele futhi imbukeli lapho ngasekhaya ubingelela uThabisa umfoko acele bade uqumba amaqumba la qumbisa lesele ubingelelwa inkunzi yokaka ubingelelwa umavinjwa nge1000 ubingelelwa umavinjwa ngestina ubingelelwa umavinjwa ngenkulungwane ubingelelwa ubhinyilikile umfana ubhinyo ubingelelwa uB suka ngikubingelela bukhoma namhlanje ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media lapha ya kuleya show esibiza ngokuthi ke iwhy mina sila ku YouTube la sitholakala khona uma kuukuthi wena ungakayincafazi usubscribe ulindeni baningi abantu asebencafazela usubscribe 40,000 kuyaphezulu siyabonga kakhulu kulabo bantu asebethe benza njalo umuntu ngeke uzumthembe ngeke uzumthemba umuntu ishwa namhlanje iveza okukhulu ungathembeki kulento esibiza ngomngane kanomngane yini bafethu hayi anisize mana nisize nisichazelene umngane usikanti yini umngane wayishana emva kwendlebe ngaso sonke isikhathi sabangane asigijime e-studio soyilungisa lento sibone ukuthi siphuma kanjani kulotalatiya sekungaze kufike ama-divorceini ubhekile wayi inhliziyo sizibopha kabuhlungu kangaka xabu ake siphinde sikubingelele embukeli nalo lunye utalatiya naye enye indaba futhi esingazi ukuthi sizogcina siyixazulule ngokuthini kodwa ke siyajabula kakhulu siyathobeka kwena umuntu obukele njengamanje siyalibonga ithubo sinikeza lona nje ukuthi ubone ukuthi yini esikuphathele yona isonto nesonto ngihlezi lapha nanansi intokazi kunikeze sithethaza ukuthamunda nayo kodwa ke okunye sobe sesiyakushare nje nani ngiyakubingelela nje kwamukela sehlelweni ngiyabonga kakhulu ngiyaphila njani baba ngiyaphila wesithi ngikhuluma noba ukhuluma noPhindi wakamsomo uPhindi wakamsomo okay ngiyajabula kakhulu dadewethu ngiyathobeka kakhulu uhlelo njengalolu uhlelo nzima kakhulu ukuthi umuntu umthole kulona kodwa thina soloko saqala kaze size sihlangane nenkinga engako ukuthi sigcina singamtholanga umuntu zikhona ezinye kodwa esike sathi siyazama sathola ukuthi asikwazi nokuyiveza ngendlela evele ibe ngakhona masithi siyahlanganisa sigcine ngahlangananga siyabonga ukuthi ungasenzeli impilo yethu ibenzima kodwa kube lula nje ukuthola siyabonga kakhulu kunemibuzo ke ngizothi nje ukubuza yona ngiyazi nawe usaconfusekile ukuthi ubhalelo ubani awazi so kunembuzo ngizoqala ngikubuze yona just ukubheka ukuthi kuyahlangana nento oyibhalelwe yebo yabona okay umbuzo nje oqala engingakubuza wona ukuthi ukhona yini umuntu onaye ebudlelwaneni njengamanje yebo khona mkhona bunjani ubudlelwane benu ubudlelwane bethu ngingathi bakade bu right before but manje sebuna lokho nje sekho right okay ukuphatha kanjani ubudlelwane benu mawubone ngathi akahambi kahle ngoba ngibuziswa yini kuyenzeka uma ngabe ubona ubudlelwane bungahambi kahle phakathi kwakho nomuntu othize kube ukuthi nawe vele bonaso isifiso sokuthi ngingahambi kahle ngendlela ombone iyona kwesinye isikhathi uphatheke kambi ukuthi ubudlelwane benaphambi kahle ngoba bombone umuntu right from niqala so ngokuya eshintsha so manje mombone eshintsha kokuphatha kambi lokho wena nje ubone ngazuthi khona igap ekhona phakathi kwakho nomuntu onaye uphatheke kanjani angiphathekile kahle ngoba bekade umuntu right engiphethe kahle akukho ngiphathe kahle lokho awuphathi kahle yebo okay so ukuthi le budlelwaneni ukuphathwa kahle sikudefine ngeindlela ezingafani wena uma ngabe uthi umuntu ukuphethe kahle usukushiso ukuthi yini la yenzayo ekuphethe kahle wena mina mengithi ngiphethe kahle umuntu ngisunginikeza isikhathi sakhe mangimdinga ngiyamthola mangithi ngiyamkhumbula nje uyakwazi ukuthi umthole konke nje nama-needs ami nje uyakhona ukuthi akunikeze ngibrokeke khona uyakwazi ukuthi yena angixhase so muva nje lezo zinto lezo wena uzibona njengezinto ezibaluleke kakhulu ebudlelwaneni akasazenzi akasazenzi okay so ake ngithi naku kuyenzeka mhlambe ngelinye ilanga kufika umuntu uzothi kuwena siswami yabona nje ubuhleli lana nje indoda yakho ngiyidlule ngalijola ungaphatha kanjani lokho ulo hlobo lomuntu oluthi njengamanje ngifuna ukumbona ngiyakuyena manje
ngifuna ukwazi ukuthi uyenzelani lento noma ulohlobo lomuntu orelaxayo lifuna isimo usibuka ezisikhathi siyahamba esiphi isinqumo ongasithatha ngiyafika umuntu wakho uyajola ngale ngilo muntu lo ufuna ukuzibonela ngaloso sikhathi into mekuthiwa nansi okay bengizosukuma ngaleso sikhathi mengase kuthiwa ngitshela lo nto ngihambe ngibheke okay so umuntu ungazidefine ukuthi umuntu onjani unothando umuntu onjani nje umuntu ongiyazi ebudlelwaneni ngumuntu onothando uthando luhamba nesikhwele awukwazi ukuthi uba nomona ngumuntu onothando nojealous nomuntu wayi ngokuphatha kanjani uma ngabe izinto zakho zingahambi kahle ebudlelwaneni ukuthi ubone umuntu osondelene naye kakhulu ngaba umngane ngaba udadewenu ngaba ubani umthole ethokozilena kulakho uthando umthole ukuthi nje uhappy yonke into ekuyena nje ubuthebelele ngokuphatha kanjani lokho kungiphatha kahle ngiyamjabulela yebo okay ayithi namhlanje kuyenzeka nje kusuka isoka likadadewenu lizoshela wena ungaphatheka kanjani esiphi isinyathelo ongasithatha lapho isoka la dadewethu lizoshela mina ngilazi ukuthi la dadewethu yebo noma ngengize ngimtshela udadewethu lokho ngoba ngabe ngiyabaqhatha kodwa ngatshela lona isoka leli ukuthi ngizomtshela usisi wami ngiyacela ukuthi uyiyeke leyo nto okay ngokuthembeka okay akungithi mhlawumbe nakuyenzeka mhlawumbe ke umuntu ufika uzotshela indoda yakho into oyenzile futhi uyazi ukuthi nawe uyenzile kodwa bongafuni ifinyelele indlebeni zayo ayitshele ebese mengabe seyitshelile indoda yakho bese indoda yakhe iyakwala ungasola isenzo sakho esimbi senziwe uwena noma ungasola umuntu osathe lesenzo sakho esimbi wawusitshela umyeni wakho ungasola ba umuntu engamsola nje eqinisweni nje lilonke ngingamsola lo muntu omtshenile kodwa futhi ngibuye ngisole mina ukuthi why ngitshele lo muntu indaba zami enkulu engazi ukuthi mayiphuma zizoba inkinga ngoba sizofaka mina phansi emgodini at the end yena uzobe right eselapha kude nami uma ngathola namhlanje uyashada ungakufisa ingelini ngasokungenela emshadweni washada okuyinto engicabanga ukuthi wonke umuntu uyayifisa ukuthi imehlele umshado so ungenile ke emshadweni ngingakuphatha kanjani ukuthi uphinde kuthiwe divorce futhi kungangiphatha kabuhlungu kakhulu because umshado akuyona into ovele nje ibe lula before ushade fanele ucabange kaningi uthatha isinqumo nje esikhulu ukuthi uthatha umshado because usokushintsha yonke into uyabona izinsizwa nje noma abantu mabephila esigodini esisodwa kuyenzeka uthola ukuthi insizwa izothandana nawe hambe isikhathi seyithandane nawe uthi uzothola seyithandana nomngani wakho umuntu owabe kade umngani wakho ngaleso sikhathi kungathiwa kwehlela isimo esikanjalo because umuntu namhlanje uyambuka umthande kusasa usamthandi kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi umbuka lo muntu ungamthandi hambe ngokuyana ukhulu ugcina sombona lo muntu muhle kahle yazi lo muntu lesingathandana naye uqale phansi umshayele athi umuntu wawungekeleni sonke lesi sikhathi cha inhliziyo engakavumi ukuthi ishele ngaleso sikhathi kodwa manje seyiyakuthanda so sengikushela ngoba ngiyakuthanda manje so ngiyaphika njengoba ngikhuluma lo nkulumo ngiyekuthenini naku ke bona indoda wena ithandana nawe ihlukane nawe ibese ithandane nomngani wakho obevele khona isathandana nawe ungaphatheka kanjani seyiyekile wena seyithandana nomngani wakho ngaphatheka kabuhlungu futhi ngingavele ngibone ukuthi okusho ukuthi bevele lo mngani wami efuna le ndoda yami yes yeah okay kunomuntu la osibhalele ufisa nje ukuhlala phansi nawe athi ukuxoxa nawe akho lutho olutheni olubi kodwa ke kunombuzo ngaphambi kokuthi ngikukhombisa ivideo esiyayisobuza just nje ukuthola ukuthi umuntu othembeke kangakanani ekuthembekeni kwakho ngabe abantu enothandana nabo ngabe abangani bakho ngabe abantu basekhaya ngabe wona wonke umuntu oseduze kwakho
Kusuka ku-1 kuya ku-10 uthembeke kangakanani ungazipha ba? Ngazipho 8. 8 at least kuno-2 nje lo ushiyayo 1 lo 2. Lo 2 lengushiyayo ukudinwa. Umuntu onenhliziyo encane. Ngumuntu ozwelayo kakhulu. Yes. Ngiyakhala futhi strong. Yes, ngiyakhala. Awumthanda umuntu okwenza into ebuhlungu. Angithanda umuntu ongenza into ebuhlungu. Nawe futhi awuzenza into ezibuhlungu ebantwini. Amaphutha phela siphela phezulu kwawo. Kodwa akuyona into ebuhlungu ngalowo ndlela. Lezi zinto othola ukuthi mhlambe kube yiphutha phela iphutha ukuthi ngithi ngiyasukuma nginganakile unyatheleke bese ngisukumeke ebese ngithi incese ngoba sozwile ubuhlungu bese kuba khona ukuthi ngithi ngamabomu. Yabo bese uzubuhlungu. So uqonda ukungitshela ukuthi wena lo 2 ushiyela ukuthi kunezinto ezamaphutha othi usukuma nginyathele kumuntu hayi ngenhloso yokuthi bo umnyathele. Ngasho njalo. Okay. Uthe uziphi u8? 8 to 10. Okay. Kune video ke la ngifuna ukukubukisa yona dadewethu. Kune video la ngifuna ukukubukisa yona eyakhe umuntu lo othe wasibhalela ukuthi ubone ukuthi yini akasiphathele yona ubekade efuna ukuthini kuwena. Nanzo ke sibona. Afaza nje lapha ezantsi. Ngiyanibungelela ababukele emakhaya. Igama lami nguSithabile wakaKhuzwayo. Sibalele abaka uhlanga media. Ngicela usizo kuba sikhulumisane nomngani wami. Phindi bengikuthembile. Ngixoxela zonke indaba zami mngani wami. Angazi umnyeni wami ukuthi uyithathaphi into ebuhlungu kangaka. Into ongenze yona mngani wami angazi ingako ngicele abantu abazongisiza ukuze sikwazi ukubhekana ngendlela engibuhlungu ngayo. Angazi uyamazi Zosisi? Yebo bhuti wami ngiyamazi. Shosho ivideo ibuke kahle sisangayibukela futhi uma ukuthi awuqulisekanga. Ungafaza nalapho. Correct. Ngiyamazi. Okay. No, makusho wena dadewethu. Kuyangijabulisa mina lokho ukuthi uthi uyamazi. Umazi kanjani? Ngeke umazi ngayo. Usisi lo uMamkhize. Yeah. Wayumngani wami sasona kakhulu naye. Nje kwaku-right between mina naye. Nanizwana kakhulu naye. Yebo. Sekuyidlula ukuzwana kwenu anisezwani manje. Ya sesiqhelelene nje kakhulu. Mhlambe isimo sokushintshwa kweindawo mhlambe umunye washintsha indawo noma mhlambe waye niqhelelana. Hayi kwaba yinkinga nje. Inkinga. Okay, uzokala ngazuthi unento akholelwa ukuthi wena wayikhuluma kumkhonyana wakhe. And lento wayikhuluma kumkhonyana wakhe azange sinabele kabanzi ukuthi yini. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe ukufika kwakhe la ila khona ezokwazi khona ukuthi sichazele kabanzi ukuthi yini ngoba inkulumo yakhe ihambe yaze yafika ekuthenini ngoba khona ukuhlukana komndeni ekhaya kwakhe kwaba khona nje impela ungazwana okukhulu kakhulu. Uyabona? Engicabanga ukuthi mhlambe into wayikhuluma nomyeni wakhe yaba nesandla ekuthenini kube ukuthi yena akasezwani nomyeni wakhe. Angazi ke kodwa ukuthi ngabe mhlambe lokho unalo nolwazi ngako noma mhlambe silinde ukuthi angene mhlambe kube yena ozikhulumela ngoba ukhona around. Langene. Ucela ngene. Yebo. Ungakufisa ukukhuluma naye nawe? Yebo ngiyafisa. Okay. Mhlambe ke ake ngifundele insizwa ngiyabonga ngoba nawe uselayinini vele uyafisa ukuthi alokho uzangena. Ya wenzizwa ngangena bafethu. Ya akangena ufakani naye dot okay. All right. Okay sharp. Thathe ufunja? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Angazi noma sithole umuntu obuyena yena. Yebo yena futhi. Okay. So ngiyafisa dadewethu ukuthi uqala utshela ababukeli ukuthi ubani igama lakho,
ubani isibongo and kungani sila? Igama uSithabile wakamkhize. Ngicele uhlanga media ukuba ungisize. Ungiphe isixazululo phakathi kwami. Hey, kwakuvuma noma ngikhulume yazi. Indaba la Ay. Phindile mngani wami. Why ungibetrayed kanje? Why? Mana siswami ngiyabona ukuthi udadewethu naye senako ungakhululeki ukukhona noma ngingakazi kahle kahle isitori ukuthi simayelana nani. So mina ngifisa ukuthi mhlambe umuntu ophansi siswami ngibona ngathi umuntu ophansi umuntu nje down. Hayi noma ngasekho phansi kakhulu manje ngishintshwa abantu. Inganjena naye ke futhi uyingxenye yabantu abangishintshile Simoya. Awususe from scratch yindaba kwenzekeni phakathi kwenu? Hey Nkosi yami angaze ngathini. Uphindi beumngani wami oclose. Ebesikhuluma yonke into mina naye. Besishare yonke into even ngisho umbhede sometimes silale sikhuluma ama jokes sikhuluma okuhle sikhuluma okubi. Hey mase ngithola ukuthi ibo ayangikholwa yazi angazi. Into enkulu kangaka ifunani kushibe ifunani yazi ayi kubhlungu nje kubhlungu angazi ngathini. Yinde khona lento lokuyidaka sisi. Khona lento lokuyidaka. Ngifisa mina uthi uma ungixoxela ungitshela ukuthi kwasuka la kwaya la siqatshaniswa ukuthi yena wenza u1 no2 kanje uyibeke in details. Ya noma kumlando omude kodwa nje ngizozama ukukhatha ngizama mavele nje. Abona uphindile njengoba ngichazile ukuthi befika nakwami. So mengabe efika kwami sihlalela nje nginganothisi into eziningi azenzayo kodwa nje ngiyithathe umuntu open uphindile uxoxela futhi okhuthele ngoba sometimes uyathatha ingubo zomnyeni wami awashe nezami yabo nje nginganaki ngitshela ukuthi nje hayi umngani hayi angikholwanga ngithola ukuthi kukhona into umnyeni wami angibuza yona athi uyizwe ngayi kathi mina yibo hayi uthe sengikhombisa ke la ngivele ngangazi ukuthi ngenze njani. Yini leyo? Shuthi kukanjena umnyeni wami uthe mengabe engichithela yenza izinto ezirong khazama nami ukuphuma ngizama ukuchitha empilweni theme ngibamba umnyeni wami ukuthi ngede azitshenwa abantu ukuthi ayitshenwe yena uphinde ukuthi ngiyajola ngavele ngangazi mana wena uthema ubona umyeni wakhe echitha wase nawe uyachitha okusho ukuthi bowupheya ukuthi umyeni wakho uyachitha nawe wathi ngoba uyachitha nami ngichithe noma bowuchitha ngoba naku weqiwa uthando ensizweni thizeni yakushela weqiwa uthando njengomuntu nje nawe phela emhlabeni kwaba yiphutha walingeka noma wangena ephutheni ubhekile ngamabomu ngoba ufuna ukuzwisa lo muntu ubuhlungu abo nje engizokubeka nje bengimthanda umnyeni wami ngingafisi futhi ukumchithela ngoba umuntu ongithole ekukholweni sizikholelwa naye ngoba sakhethana esontweni so into yethu beyinhle nje nezingane zihappy right ngabazali so into eyenzekile ukuthi utheme ngabe echitha ngoba umuntu othanda amantombazana kakhulu uyakholwa kodwa yebo uyakholwa so njengoba umuntu ethanda kakhulu amantombazane ngathola nami ngoba phela njengoba nje siphila emhlabeni siphila ekulingweni usathana umile naye siyakholwa kodwa nosathana umile so ngabe sengaqoma njalo futhi kwaba into nje engagxili kuyona ngoba ithe ingqondo yami sengiyibuyisa ngathi angihlali phansi nabantwana wena wenza iphutha lokuthi uxoxele iyonto eyinkinga phela leyo ke iyonto eyinkinga nje ukuthi ngimxoxe mngane njenga ngisho sasixoxa yonke into naye ngimbuze ngimkhombise naye mana wena ukuthola kanjani ukuthi uyena lo okutshelela umyeni wakho lento uyamsola noma kuyaphatheka
Abo nje kokuqala umnyeni wami engitshena lento ukuthi uyithole kanjani. Bevele naye umnyeni wami sebambe efonini yama message aqhamuka kuyena umbhemu lomlisa. Yebo. So wabamba kanjalo ukuthi hayibo. Ukuza efonini ngoba nako. Esezwile. Emtshenile wazomkhombisa ngisho ipicture ukuthi wayithole kanjani angazi noma wesenza iresearch ku Facebook angazi mina. Mana akasize dadewethu. Yebo butami. Ngicabanga ukuthi okwamanje kuzinsolo. Kodwa futhi ngathi akusezona izinsolo ngoba ngathi kunobufakazi athi bukhona. All right. Usisi umngani wakho. Bekumngani wakho ngaphambilini? Yebo. All right. So if unomngani wena umuntu ohlezi umprotect, wena umuntu ohlezi ekuprotect umngani. Yebo. Okay. Umyeni wakhe umazi kanjani? Umazi ngokuthi wena wazi yena usisi. Yebo. Umyeni wakhe. Yebo. Okay. Labantu laba kunomuntu omazi kuqale, kunomuntu omazi kamumva. And lo muntu omazi kamumva vele noma ungamazi kamumva ekugcineni kosuvela kasiyo umngani nakho. Yebo. All right. Kuyiqiniso ukuthi wasuka mengabuzwa indaba yokuthi usisiqomile wahamba nalo ndaba wayisho kumyeni wakhe. Hayi ungaphiki phendile. Ungaphiki nje ungaphiki ungalinge nje yabona njengoba manje ngiyakhuluma nje ngoba ngifuna usizo la ukuthi sikwazi ukuthi sibhekane mina nawe akuvumi ngifuna ukukhohlisa akuvumi. Okay ngicela ungiphi ithuba uthi seswami angicela ungiphindele futhi akulona iqiniso. Yebo. Okay siswami njengamanje ukhona umuntu osebudlelwaneni naye? Mina futhi abukho ngihleli nabantwana bami ngoba washiya nje uyena ubaba ngihleli nabantwana bami ngisikhulisela uhlala emzini wakho? Yebo ngihlala emzini wami. Ubaba uyena wahamba? Uhlala kuphi manje? useGlenwood. useGlenwood phela ngazi impilo yakho ukuthi imi kanjani ngoba siqhelelene nje mina. Usamdumisa uNkulunkulu baba? Hayi angazi ngoba sahlukana nje ishebandleni. Okay. Siswami ade ngibuza usisi umbuzo ofanayo ukuthi ngizobuyisela kuwena ukuthi ukhona nomuntu ohlekisana naye uthi akekho. Yebo. Sengibuyela kuwena futhi ngike ngawubuza ngaphambili ngicela ukubuza futhi again. Ukhona nomuntu ohleka naye, umuntu ojola naye? Yebo butami ukhona kodwa asajoli ayisifile nje into ethu ngoba ayisekho leya connection ekade khona eqaleni sifana into engekho. Ukuthi akekho watshela omunye ukuthi akasamfoni. Okay. Yebo. Ngicela ukuphinde futhi ngibuza umbuzo ofanayo nombuzo engike ngawubuza ekuqaleni. Ukhona yini ikhona ngempela lento esho usisi ukuthi wena watshela umkhwenyana wakhe bomthatha njengosibari, bomthatha njengomngane, bomthatha njengomuntu njengoba ngiyeza kuthiwa uthi uma uwasha impahla movakashela lapha uwashele wonke umuntu naye futhi umwashele njengomuntu osuke khona egcekeni. Bomthatha njengobani kuwena? Njengosibari. Yebo. Bokhona umuntu obongakwazi ukuhlala naye phansi uyixoxele noma ngabe yini? Yebo. Okay. Because ube umuntu friendly. Umuntu friendly. Yes. Hayi shame uyakwazi. Kwesinye isikhathi njengoba benihlale nje nibuka iTV nobabili. Wey. Bebe bahlale phansi babuke ukuthi ubosuku khona. Mhlawumbe ngiserumini ngizifundela ngoba ngiyathanda yebo ngiyathanda nje ukufunda ngiqhubeke empilweni kanti cha. Okay sis ngisekuwena man ngiyaxolisa seswami sazokhuluma ngisekuwena dadewethu ukuthi uthe bomthatha njengomuntu osibara ngithi. Yebo. Okay le ukuthi uthi usisi wena wakhuluma something naye njengamanje nje ubusebudlelwaneni nomuntu okebudlelwaneni naye mhlawumbe umuntu okebudlelwaneni naye ubani wakabani? Umuntu othana naye manje asathandana. Umuntu othana naye manje ubani wakabani?
njengoba ngishilo ngathi into ethi sifana nento engasekho okusho ukuthi asisathandani ngoba nje kanti ongikhiphela mina wangikhiphelani kanti uthandana nomuntu wakho ongusisi yebo wathatha umuntu wami wathatha umkhwenyana wami wangihlukanisa ima-ke phela mana mina wesisi mina bengithethe ngisakhuluma leyo ukuthi walokhuza wamceba usisi ukuthi ujola nomunye umuntu angithi yabona-ke manje phela mina bengingazi ukuthi nithi bengingazi ukuthi uyathandana naye futhi uyazi uphinde madoda uphinde umthathele umyeni wami kwaphela ngawuluza hayi mina kuzinkulumo into engingayazi-ke la mana usakuphika ukuthi wamtshela mani ungayiphika kanjani into ngaphila isobala lento wawungathandana kanjani nomngane iyabona ukuthandana-ke naye kuncane kunokuthi umtshele kukhulu njalo ukuthandana naye kunokumtshela ukumtshela mina ngikhuluma into encane mina ngitshela ngikhuluma lokhu kuncane ukuthi wamtshela ukuthandana kukhulu times 90 ukuthandana andikungcono ukuthi umuntu ongamazi umaziyo andibenge ngibona isithombe sakhe ushutha hayi ingoba ifoni yasibari ishutha kahle kanti no ngenza isilimo hayibo no sis no mana lo muntu okhuluma ngawo uthi khona umuntu okhona empilweni yakho ukhuluma ngomkhonyana wakhe ngiyaxolisa hayi sisi ngiyakuzwa ukuthi uyaxolisa okay mina ngicela ukubuza ukuthi njengoba ukhuluma ngomuntu othandana naye ukhuluma ngomkhonyana wakhe sisi ukhuluma ngaye kodwa asisathi uyena lo muntu obomthatha njengosibari kwaba ukulingeka uyena lo muntu obomthatha njengosibari yebo kwaba ukulingeka botwami ulingwa ba usibari ulingwa uyena usibari kahle wena njengoba wayengenzela izinto ezinhle mina enginganazo hayibo wahle sisi kwaba ukulingeka ngalingeka futhi ngangekho ngangaxelile ledwa ngitshena ukuthi nje into engeke size alright ngicela ukubuza ukuthi ukumtshela kwakho ukuthi usisiqomile wamtshelela ukuthini ngoba phela walingeka kwaqala lapho ukulingeka ukuthi uqala umtshela ukuthi usisi khona umuntu athandana naye kwakuyisilingo naleso walingeka nalapho yabona seku obvious angasayiphika le seku obvious ke iqala liqiwe endleleni bakwethu uyazi kwenzakalani kodwa nje ngifuna mina sibe right masiphuma la uqala umtshela ukuthi uthandana nomunye umuntu yabona ngiye ngasho ngathi yabona mabani bangani uyazama ngakho kusemandleni ukuthi uprotect ayekho umuntu intombi yami engasuka ize kumngane nami izobuza ukuthi uziphethe kanjani noma ize kumfowethu izobuza ukuthi uziphethe kanjani umfowethu uzothi hayi sazwena thina sikoni yabo ngobani ufihla mina amahlaza ami into azoyisho nje uzothi sazwena thina uba umunye okhona lapho wazi uhide le intombi zami kodwa ngeke azayisho lento ngoba uprotecta mina emntwini wami so umngane wami naye uzokwenza same thing mehlangana nentombi yami endleleni uzothi umfazi kabafu ngobani uprotecta ngoba ufuna kuvele ngazuthi lo muntu uyena so wena ukwazi kanjani ukuthi uthathe indaba enkulu kangaka yomngane wakho uyoyitshela umyeni wakhe kwakuyini inhloso usho ukuthi vele inhloso makahlukana inamanga ebengeke mina lona ngeke bengeke kunaloko bengangilisa ujuqu ngihleli na nje inyoka isnake yibo ngangitshela ukuthi uzongenzela zonke lezi zinto azenzela umngane wami hayi ekonye wakwenza ngihlulekile ke namhlanje kodwa futhi kwenzeka ngiyalivuma iphutha lami mana ke wahlukana nosisi wena uthi akusahambi kahle eziphi isizathu kuwena wavele wamuthi sengintombazane yangasekhaya umakhelwane wazwalayeka shembe awazwalayeka cha uNkulunkulu uyasebenza kwi-overtime yabona njengamanje ukuthi wena usukile wena wayozwisa nangomuntu obuhlungu yabona usukile wayozwisa nangomuntu obuhlungu wahamba wayomnyundela asisho ke nawe sisi ukuthi wawu right ukuthi indoda yakho mengabe iqonywa bese nawe uyaqoma nawe wenza ukungahlakaniphi lapha owesifazane ohlakaniphile noma okhaliphile uyena umuntu okwazi ukuthi azakhele indlu yakhe wahluleka ukuzakhela indlu yakho wayidiliza wena
umcabango wokuqala wakufikela ukuthi njengoba enza nama ngenze wayilahla nawe lapho. Asingenze ngathi uma ngabe ethatha inkulumo eyitshela umkhonyana wakho waye wrong. Waye right in a way. Ngoba iqiniso nawe iqiniso lomyeni wakho wasewulaza ngithi mana sisi iqiniso lomyeni wakho wasewulaza kwangani mengabe ukuthi siqiniso solitholile iqiniso lomyeni wakho kuba ukuthi uyazichuzela ukuthi uyaphuma noma wenza njani esiphi yini le kwenza ukuthi okungcono mangiqome ngoba nawo uqonyiwe asikhulume naleyo singayiziphi yabo nje leyo show okwenza ukuthi uqome ngoba nawo uqomile yabo nje leyo show okupho kwakwenza ukuthi uqome ngoba naye uqomile yebo ngibhalelwe uwena kodwa phela kumele ngithathe uhlangothi nawe ufuna ukukhuluma oba ku wrong okupho kwakwenza ukuthi indoda yakho mayiqonywa nawe uqome ayikho ihambile ngumuntu wesifazane ngishadile ayikho into eyikwenza ukuthi wenze lokho ngisho yona indoda ayikho yini so nami nginesizungu unesizungu yebo nganginesizungu ngabuye ngabuyisa ingqondo ukuthi no wrong lento engiyenzayo okay uyamsola ukuthi ayitshele indoda okay yeah ngiyamsola waba wrong ngoba umngani wami ukuthi eyizitholela yona kwakuyoba kuhle ukuthi indoda yakhe iqhubeka ithandane nomuntu engafisi ukuthandana naye yabona mangase ngithi ngifuna ukuthatha umuntu wesifazane ngitshela umuntu wami ngithi ngifuna ukuthatha umuntu wesifazane ongakaze aze alale nomunye umfana bese yena umuntu wesifazane angitshela ukuthi yena akazalale nomunye umfana bese ngiyamthatha uyabona ukuthi mangimthatha ngiyobe ngithathile umuntu wrong ngoba akusiye umuntu lo ofunwa yimina ngifuna umuntu ongakazalale nomuntu wesilisa ngikhaze ngimtshela lo muntu wesifazane ukuthi mina ngifuna umuntu ongakazalale nomuntu wesilisa uma ngabe lo muntu wesifazane evuma ukuthi yena akazalale nomuntu wesilisa ethi ngimthathe angithatha umuntu ekuyena ngimfuna futhi nawe uyazi uyabo okusho ukuthi indoda yakho yayiyoqhubeka ihlale nomuntu ongesiye lo muntu eyitshela ukuthi uyena ukukhohlisa nalowo emntwini okholwayo angithi wena uyakholwa ukukhohlisa lo oyobe uyikhohlisa lo ndoda uhleli naye kodwa ikhohlisekile iyona amaphutha ayo namahlaza ayo wasowazi kwangani ungasithatha isinqumo esithi ngiyaphuma la hayi ngangelulo ukuthi ngiphume phela ngoba abo nje manje ngikhishwa eyintweni zonke zazilulo wangazenza ewayibona iright kakhulu ukuthi yenza wabona ukuthi cheat kunokuthi uphume hayi nganginesizungu nje futhi ukulingeka nje kwasathana hayi ukuthi into engikholelwa kakhulu kuyona leyo ukulingeka nje engabanga nesikhathi eside kwaba mhlawumbe nje inyanga eyodwa into ekuyona beyinkulu kakhulu boyifisa bofisa ukwazi ukuthi ngempela usisi ngaboyitshela nendoda yakho so utholile ke njengamanje ukuthi wayitshela indoda yakho ukuthi wena uqomile kuphatha kanjani lokho yayi kumphatha abhlungu ngiphatha abhlungu ngizuzwa nje ubhlungu kakhulu ngoba kwayiyona sengumuntu ongekho nje right kwayiyona ngeke ngakuzwa ukhuluma indaba ukuthi isenako ukuthi ibuye izozama uncengo ukuthi ibuyelanana bokwazi lokho sisi ukuthi indoda yakhe njobe kuwena nje seyiyahamba yomfazi wayo yomncengo ukuthi mababuyelana bengakwazi bongakwazi ngoba vele kade nami siqheleleni ungamnikeza iphi advice kuleso sinqumo ngingathi kuyena udadewethu uma esamthanda umyeni wakhe makaqhubeke athandane naye makababuyelane naye mase egwema ukuthi alungise wrong akazibuzele nangombuzo ngidlula uqhubeke nenkulumo yakho ukuthi udadewethu unomini bokwazi lokho angithi mawucabanga ukuthi abuyelane nomuntu azi kahle kamhlophe usisi ukuthi lo muntu seniyazana wena njengomngane wakhe ninqunu nomyeni wakhe mawucabanga kungafika kanjani kuwena lokuthi lo mkhonyana ekuthiwa mangibuyelane naye lo mkhonyana osazana nomngane wami benqunu kungaphatha kanjani lokho ukuthi okay uyahamba naye nibambene ngezandla noma esedolobheni noma esendaweni nje la nihamba khona kunomngane wakho nihlangane nomngane wakho lapho umngane wakho uyazi ukuthi uyayazi indoda yami inqunu kungaphatha kanjani wena akuthi kuzoba sengathi ngoba mina hayi ngifuna i-answer nje ukuthi kungaphatha kahle noma kambi ngifuna ungiphendule mina ukubuyelana nomyeni wami kungangiphatha kahle mekuthiwa mina ngoyena usowazi ukuthi umngane wakho naye bayazana sengazi ukuthi bayazana benqunu kungangiphatha kahle ngicabanga ukuthi uyiphendule ngomnyoka impendulo benayo ibe nomnyoka phakathi ngoba
Akekho umuntu ongajabulela ukuthi umngane wakhe wazi umuntu wakhe enqunu. Akekho noyedwa. Ngeke kuze kube lula futhi ukuphindela kulowo muntu so wazi ukuthi wazana nomngane wakho enqunu. Ngingakwenza lokho bhuti wami ngoba umyeni wami. Okay. Ngingakwenza ngoba umyeni wami ngoba weyingane zami sinekhaya lethu silakhile. Ubudlelwane bakho nosisi busazoqhubeka. Usafisa ukuqhubeka noma usafisa? Ngeke ngize ngimsole mengangisondeze eduze. Usafisa wena? Ngisafisa mina. Okay, sisi usafisa ubudlelwane benithi buqhubeka? No, angisafisi. Akaphileleni nami ngiyiphile impilo yami. Angisamdingi empilweni yami. So going forward uyabuyelana nomkhonyana wakho? Angifuni nje ukuqamba amanga ngisazokuthathela isikhathi nje lo ngisazokudlela amathambo engqondo. Useke wabuya kodwa ekhaya mhlambe nje just ukuvela. Ufikile khona umntwana wakhe lo mncane benenkinga ufikile zombheka emva kwesikhathi singanani hayibo. Kodwa inkulumo phakathi kwama ekhaya nobaba ekhaya kuyaba bheka lapha nalapha ukuthi singalungisa kanjani. Bandla yena ngoba nje ubuzile ukuthi iziphi into ezirong njengoba ekade engekho ukwenzakalani. Okay, ngikona inkulumo ngifuna ukuyibuyisela ngapha kusisi. Uthena uma ngabe kukhulunywa ngomuntu omthandayo, umuntu lo okwazi ukuthi amnikeze isikhathi sakhe, umuntu lo okwazi ukuthi afake isandla ezintweni ezithize asuke efuna ukuzenza mhlawumbe ezizidingo zakhe. Uyayifaka imali ekhaya nje bese kulenodwa umkhonyana. Bengayifaki nje enhloko asiyazi nje. Into ebeyihlalisile kumkhonyane wakhe bekuyini since idingo zakho uzibeke njengenye izinto ebaluleke kakhulu othandweni ukuthi no uma ngabe ukwazi ukuthi ungisize idingweni zami uma ngabe unezidingo ke idingo eziningi isikhathi esiningi emntwini unesifazane kube imali eyokwenza into ethize ngishoda ngokuthi ngishoda ngento ukuthi ngishoda ngento ukuthi bekade umuntu olekelela ngoba phela ukwazile ukuhlala naye futhi izinto ezinjalo bezenza. Yebo. Bezenza. Bengazenzi ke ngala kuphatha kanjani lokho? Ngiphatha kabuhlungu. Makuphatha kabuhlungu. Khuluma iqiniso. Ngiyakujabulisa vela ngithi inhloso yakho awufuna ukuthi ahlukane naye, athandane nawe. Le mali abeyinikeza yena ayinikeze wena and uyisholo ngomlomo wakho wathi ezinye izinto benomona kuzona ukuthi zenzeka kuyena bofisa ukuthi zenzeke kuwena. Bengingafisa dadewethu ukuthi empilweni nje maqhubeka uzama ukulungisa inhliziyo yakho. Enye into uyi-understand mayenzeka komunye umuntu ukuthi isikhathi njengamanje sivumelana sivuna yena ukuthi lento makube yakhe. Lento ibhekene naye njengamanje ngenkolelo ukuthi nawe ngokuhamba kwesikhathi makuthi uNkulunkulu ukwabelile into ethize iyohamba ifike nakuwena futhi ujabule angajabula omunye umuntu. Ukujabula into efika kuwena isuke kweniye komunye isuke nakuyeniye komunye ayihlale emntwini oyedwa. Kuyenzeka futhi uNkulunkulu makwenzekile akubusise ngokuthi uyohlala kuwena injabulo uyozohlukana umphefumulo nenyama. Kuyinto embi eyolandela ngisho izingane zakho futhi mhlambe kwesinye isikhathi kuyichilo elolandela ngisho izingane zakho futhi ngelinye ilanga ukuthi lento yenzile iphinde futhi yenziwe ingane yakho nengane yayo iphinde yenze enye kube yinto ewukhondolo ehleze yenzeka ukuthola ukuthi anifike emshadweni kunaloko usondelana nomuntu osefinyelela emshadweni naye futhi akuhlafune bese akuphose lapha ya. So uzibalekela izinto ezinjalo ngasonke isikhathi kuyokusiza lokho. Dadewethu akupheywa. Wona lamagama athi makafane pheya phuma pheya. So bekungenzeka ukuthi ma ubona isimo sikanje yabe uyabaleka uphume ungapheyi. Ipheya phuma pheya. Kya p Yakuzwa. p kuyapheya kuyaphuma bomela uphume. Hayi. Sezwana Ubona. ungapheyi. So njengamanje siyayifaka imali kodwa njengamanje njengoba sekukanjena seyaziwa yonke lento. Hayi akufani kona ke kulenyanga akufani ngibone nje nami sebuyela endaba zema-medical Ungcono. nje intede sesiphuce yonke nje leyo nto. Mase ukhona kwi-medical aid yakhe. Bengekho kodwa. Bengekho. Angithembi mina wona sisi. Bengekho kodwa. Okay. Mbukeli. Hayi khona. Kulungile ke phela ngoba kunje kukhulunyiwe khona ngoba kuyakhulunywa phela maka nento esuka ikhona.
Sibonga ukuthi livele iqiniso. Sibonga ukuthi noma kunje kodwa impilo isaqhubeka. Sithandazela okuhle kukubi, sithandazela okuhle kukuhle. Kodwa ngasonke isikhathi sihleze sithandazela okuhle sifisa okuhle. Siyathemba nala khona okuzohamba ehambe kulunge. Ngiyathanda isinqumo sakho uthi hayi indaba yomngane iphelile. Uthi omunye hayi phindela, sehlulekile njalo wena. Uthi phindela entweni eseyimhlulile. Umuntu ngoba ubuntu ukwenza kahle kodwa umuntu ayokujikela umuntu. Igama ngokuqumba maqombana, igama leshow why mina, igama le channel uhlanga media. Xebo.